Ngike ngizwe nje abanye bethi eyi, bayadakwa bona. Hheyi, abakadakwa. Yabona mina ngake ngadakwa ngaze ngaya kohlola, ngidakiwe ukuthi yini indaba ngidakwe kanje. And umuntu wakhona akangixoshanga, wafika wangihlolela. Ngakuthatha ngikubeke lapho engangiyohlola khona, wafika wangihlolela, ngingakaqali-ke. Omunye wanqaba nje, washo ukuthi wazana nabazali, wanqaba nje. Lo omunye-ke akazani nabazali yena, ubonela umuntu nje oyidakelwe, 200, kwakuwu-250 futhi ulahlile. Ngihlolela umuntu wakhona wangitshela into eyi-typical-ke zomalume nekini. Ngibukhile, ngibuthelile ngampela. Awusuke ungakadakwa uma ungakayikhweshini ukuthi hhayi bo, yini ngidakwe kanje? Uze ucabange ukuthi mhlampe khona ophuza ngami, ubani lo ophuza ngami? Noma usole zonke izinto, uyabona ugcine sewushintsha ama-flavour-ke manje. Ugcine sewubuyela kwi-cider, uthi uma usuka kwi-cider ubuyele ngala ngakubhiya. Kushubile, uhlulwa ukwenza into eyodwa nje, uyeka bona utshwala lobu. Ulokhu ufuna lokhu, ubheka lokhu, ubheka lokhu, ubheka lokhu, ubheka lokhu. Nabo-ke abakutsheli iqiniso abantu, abakutsheli ukuthi hhe wena, utshwala nje kuphela inkinga akuyona yonke lento oyicabangayo. Make ibhadi leli othi unalo, liyahamba uma eyeka utshwala, liyabuya uma kubuya utshwala. Isilwane esila ebhodleleni, isilwane ekwakukhulunywa ngaso sasila ebhodleleni. Hheyi, ngiyakutshela wena, lithi liphume ilanga wena uyangena wena, uzogqoka ushintshe uye emsebenzini, yabo? Eyi, iney'nkinga leya nto, awusho aphi, yabona ungabizwa kuma-interviews a-serious mhlampe ukuthi woza uzoba i-observer noma ukuyiphaneli, you don't show up. Izolo ubulala unathile umanzi te, yezwa, umanzi te. Wemame, bona thina sabuthela ngampela, kungama ama-horse and trail inqwaba la mase kuthiwa kubuye utshwala esabuphuza. Ngama ama-horse and trail inqwaba, yabo uma ungakayi-question le yokuphuza kwakho, hhayi, awukaphuzi. Uma ungakayi-question ukuthi hhayi bo, yini ndaba ngiphuze kanje? Yabo, ingakukhathazi, uze ucabange ukuthi hhayi, it's even worse-ke phela ngoba mina ngangizazi ukuthi hheyi bo, mina ngi-smart mina, ngeke ngiphase ngo-distinctions abo-five bonke, bese kuba ukuthi ngidom. What is wrong la? Yini e-wrong la? Hheyi, ngihlulwa ukubona into e-simple nje, simple thing. Ngoba phela, eyi, akekho umuntu ohlakaniphile owayenza leya nto. Hhayi futhi uthi ngiyivale la lento.